On Saturday, this Saturday, bafowethu sidlulelwe insizwa uDubula. Uyangcwatshwa this Saturday eintabeni zakaNongoma. Bafowethu all in numbers. Ngisanda kuyazi le ndoda mina cishe awukapheli nenyanga no half ngimazi. Like ukumbona ke personally ngimmeet akukapheli inyanga ngimmeethile. I've met him once. So mangihlangana naye bekuyinsizwa nje ngiyibona ukuthi ihlakaniphile, clever. He was a teacher, bekafundisa. So njengoba ngike ngasho kwenye ye video yami ngathi let's not dictate. We are not dictators ukuthi ubulawe yilokho, ubulawe uzibani. No one knows. Ukufa komuntu uNkulunkulu waziyo, futhi sonke uNkulunkulu wazi ukuthi siyodlula kanjani emhlabeni. So lokho asikuthatheni sikufake emakhanda wethu ukuthi whoever does it, did it or whatever, maybe uNkulunkulu na indlela abeka ngayo ukuthi uDubula uyodlula kanje emhlabeni. Asingaloko sikhombana. Bafowethu asikubekeni lokhu ekhanda ukuthi isifo somuntu siyahlonishwa. Akuyona into yokutrenda, akuyona into yani. Ake sisifundeni isintu sethu bakithi ukuthi ukufa komuntu kuyahlonishwa. Makuhlonishwa asihambi sihlekisa noma asihambi senze content ngakho, especially labantu abajoyine social media sebebadala. Mangithi umuntu ojoyine social media semdala ngikhuluma ngomuntu ojoyine social media esena over 18 years eseqala ethatha ikamera ibeke phambi kwakhe. You use social media wisely. Ungakuyisi futhi isithunzi sakho. Ungabohamba wenza content ngokufa komuntu. Ukufa komuntu kuyahlonishwa. Ku-involve even idlozi lakho. Kahle kahle usukudelela ngisho idlozi lakho, uyidelela wena. Uzilethela amanzi amnyama kwa wena. Ukufa komuntu ngiyakuphinda lokho kuyahlonishwa. Uma kushoniwe siyazotha sonke sihlonipha. Sihlonipha amakhosi, sihlonipha abantu asebadlula emhlabeni. Siyakhombisa ukuthi dala kwakuthiwa makushoniwe emzini irate ayidlali. Nanoma umuntu ememeze ekhulumela phezulu kwakuthiwa ihlisa izwi. What more manje sesinabantu abangasena unembeza ababona yonke into i-content. It's not everything that is a content. Asicabangeleni abantu abahlele emakhandleni, asicabangeleni ingane ubaba wazo ezithi baba, abantu abathi baba omncane, abantu abathi baba omdala. Asicabangele nomakoti bakhe bathini, nanoma kuthiwa ebemumbi kanjani, nanoma kuthiwa ebemuhle kanjani. But at this time sikhuluma okuhle kodwa, sidlala ama video obunsizwa akade ewenze mahle. Okubi makunjena kusakhulunywa, kukhulunywa yilabantu ababizwa ngeziphukuphuku, abahlebayo, abaziwa ngokuhleba, abayikhulumela emakhoneni. Yayenziwa kakhulu leyo nto omama beyikhulumela emva kwesibaya le, noma beyikhulumela emfuleni mabeyokha amanzi bethi kodwa bebaqedile abantu maybe babulala. Mawukuthi beyinkabi loyo muntu, ngisho inkabi mayisidlule emhlabeni akushiyi ukuthi siyabonga hadlula. Kukhulunyelwa phansi. At this time apha ama video lithi iBhayibheli akukho nokukodwa yini engikwenzile okuhle emhlabeni. Nisho ukuthi uDubula akukho nokukodwa kwenzile emhlabeni okuhle. Asimeleni iqiniso bafowethu, ake silimeleni iqiniso. Kukhona okukodwa, kukhona okubili, kukhona okuthathu, kukhona oku5 okuhle akwenzile. Uthisha efundisa izingane ziphasa esikolweni. Aphi lawo ma video? Why bantu baka TikTok ningafuni nizeni wathola? Nithi naba abantu abaphasile lensizwe bafundisile bebafundisa. Why niyohamba niyodonsela bantu bakithi abamnyama? Why nihambe niyodonsa ama video amabi nicindezela umuntu wakithi omunye omnyama? Aniboni ngani ukuthi isintu niyasibulala? Asiyolikhuluma thina iqiniso, asinankinga futhi emngcwabeni siyaya.
siyaya sinankinga ngoba umuntu makuthi besimazi umuntu wake wakhuluma kahle ngami ngizwile abanye bethi hayi uKhehlelezi ubumthuma eyothuka abantu angisona isiphukuphuku mina wonke umuntu osondele eduze kwami umgibe manithi nyambuka umgibe khulumani iqiniso umgibe usabathuka abantu angiboni ushaya umuntu kuphela umgibe engayisebenzisa inhlamba because I sat down nomgibe ngathi mgibe icontent yakho uziye phambili ubathuka abantu ngamthuka umuntu ngamthathi kancane ngendlela umgibe khulumani iqiniso anginaso leso sikhathi noma there is no time whereby uthuma umuntu uthamba uthuka umuntu ayikho leyo nto ayikho so noma kuthiwa either way uma kukuthi bezodlula ngale ndlela udubula ayikho into ade singayishintsha ayikho into ade ingashintsha umuntu uma ezodlula ngengozi akumelanga ni blame imoto umuntu uma ezodlula nami uNkulunkulu wami wazi ukuthi ngiyodlula ngane emhlabeni so nje leyo it is the fact it remains it doesn't shift ilapho into nje bafowethu okufanele siyifunde asifundeni ukuthi uTikTok falls under games uTikTok uyigame eya introducewa ama-China ngiphinde leyo TikTok was a game which was introduced by the Chinese behlangane nabelungu to come and destroy us as the Africans noma as abantu abamnyama. If you look at the Chinese, they've introduced TikTok. If you look at the white people, they've introduced the TikTok, but they are not there. They just advertise their businesses. Umbuzo uthi khulumani iqiniso bantu bakithi nake nambona yini umlungu ethuka omunye umlungu ku TikTok noma ku Instagram noma any Twitter khulumani iqiniso. If you say yes ngake ngambona umlungu ematheka, send me 10 videos or 5 videos, different videos whereby umlungu ungena ku live athuka umlungu wakubo. Khulumani iqiniso ningisendele. It is the time whereby we need to understand the politics. See, understand the politics, sibe neutral. Uyeke ukuthi uKhehlelezi MK, uyeke ukuthi wena uNC, wena uDA, wena uEFF, wena uATM, wena uIFP. Uyeke lokho. Let's understand ukuthi social media is here to kill, destroy us. Thina sazi ukuthi umuntu omdala, ubhuti omdala, ubaba omdala, umama omdala, uaunt omdala angeke angene ku social media. Uyayirespect leyo nto. To be honest with you, phela social media kakhulu youth ungabona nje umuntu ona 40 years kuyale phezulu 40 years kuyale phezulu noma ungena ku social media sekumele ubambe istandard seminyaka yakho uyibambe nje uyiqinise ukuthi ngqi ukuthi istandard seminyaka yami sithi mina ngineminyaka emingaka ngikhulumani. What do I talk? I don't criticize people, I don't swear, I don't talk positive things. Kukhona umuntu ngelinye ilanga ongafika ukuthi uyeKhehlelezi avune ekhanda elikhulu ahamba athatha intamba ucommit suicide just because uyabona ukuthi ngeke ngizaphila phela kulomhlaba. Abantu mabekhuluma ezweni public ukuthi ngimumbi ngeke ngisaphila. Asifundeni lento bafowethu, sifundeni especially laba sebengene ku social media sebebadala. Umuntu okhule ku social media ungekho wafundiswa ngungane yamakhelwane, wafundiswa umuntu uthi hayi uyayithatha bhuti lento uyibeke kanje, uyayithatha auntie ma, uyayithatha lento uyibeke kanje bese uyakhuluma abantu bonke bayakubuka. Ethi mayise phambi kwecamera abe too excited. Let's not be too excited ngalento. This thing is here to destroy us. Try to start a business, then talk about your business when you are in front of your phone. Ngiyanicela ngihlala ngikusho lokho ngithi mina ngisho nalabo abakwipolitiki ayikho ipolitiki etithuka abantu. There is no such. Usukungayo yena usopolitiki mawusana usakwazi ukuthi wena mawunikwe podium you swearing people, other politicians. You don't swear, you talk facts
valid points. Lokho nje sikuthathe bafowethu nabaningi benihlala into uzibani ipolitiki usopolitiki ave ebeka ngoba ethuka abantu.